Sanibona. Umkakha uSfiso ngabantu. Ukubheka ukubheka bafowethu nodadewethu nombaba nobhuti. Ngihlangane naye ngesikhathi se-COVID. Ngesikhathi se-COVID sasifika sasizocela amakhalenda okhosini. Sibaningi. So masifika ngesikhathi se-COVID ngikhumbula kahle khona ophaqa engibagqokile bamile la ngemva. Ngoba ngesikhathi ngihlangana nokubheka bengingasenazo ngingasenalo imumva ekhaya langiqhamuka khona nje chaza istory eside background yami inde kakhulu. Ubhutbheka angizange mina ngim-approach okwamenza ngabona ukuthi uNkulunkulu bese kuyisikhathi angizange ngim-approach. Mina ngikhulele emakhaya futhi uma wangitholela la ehostela ngikwamasho ngathola ubaba wangithatha ngisemakhaya ethi ngoluSipho kodwa by grace of God ngafika ngakwazi ukuthi ngifune. So kodwa kwahamba kwaba nezinkinga nake ezincane la kugcine khona kungasekho ikhaya. Kuhambe kwahamba ke ngizozama nje ubamfishane ngoba ngizozama ukuthi isikhathi. Impilo yami yanzima kakhulu. Inzima impilo yami sengiwe university. Mangiwe university bengila eHoward College. Ngange social work khona. Mayisinzima impilo yami ngihlala kumaShelter ngingasena indawo ngihlala kumaShelter kwaze kwafika esigabeni whereby into zami zalahleka. Alahlekelwa ama-degree alahlekelwa ngagraduate ngangibe nenhlanhla ngesikhathi sokufunda kwami ngoba i-university yazangisa naseFinland ezweni naphesheya kwelwandle lofu. Kodwa ngiye ngize ngisaba ukusho lokho ngoba khona isikhathi la isayisafika ethi khona umuntu bayikhomba ukuthi ngifana ukuya phesheya. Ngangicasha ngangibaleke uqamba manga ngaphikisa abantu ngoba bese sinzima isimo sami. So ukuhlangana kwami noBK wangibiza eningini angazi ukuthi wangibiza kanjani ngoba ngaleso sikhathi ngimbona ngangisuka kade ngilele kwenye shelter la ngemuva muhamba nje la ngemuva ngakade ngilele khona ngavuka nje ngahamba ngathi asamsokhozi and wayengayiko saza ngalelo lapho wangibiza wathi mfowethu khona into ethi angikubize yini inkinga yakho kwenzakalani nawe. Ngathi mase ngichazela wakhala ngathi mina ukanje wathi mfowethu ngiyafisa ukusiza kodwa yini into eyiphepha wakho iphethe ekhombayo ngoba abantu sengasizile abantu badlala ngami bathi abantu kunezinto kanje kodwa khona i-test anginikeza yona wathi ngisacela ungiyela nje noma internet cafe umphindele nje noma into eyodwa kodwa ukusho lokho uthi njengamanje mfowethu awuhambe uyobamba ngokunikeza imali ka-1000 wathi hambe uyodla kodwa makuwukuthi isigebengu yena umuntu oyichaza ngaye okwakho noNkulunkulu wakho amazwi awashonile. Ngahamba ngempela nga-internet cafe ngafika ngaprint i-degree ngabuya ngamkhombisa ngithe mase ngibuya ngavinjwa i-security okhosini kwathiwa kusangena okhosini nakhona futhi sihlangana kanje angiyithathi namba yabo idideka ne-excitement ukuthi usengiphi imali ukuthi ngixakekile kakhulu. uBK ungithole ngesikhathi sobunzima ngixakekile yabona uma ubona manje ubona umuntu uSfiso and uBK kube mina wayengekho angazi ukuthi ngabe ngini. Mangibuya ngale copy esengiprinta internet cafe ngikangitshela into engenze nikhole bazalwane ukuthi wa drive wathi ngicela ungilinde khona into encane ngisayenza la ngaphakathi sa drive sahamba noBK sa university khona udoctor safesa ngena kuyena wangibuza udoctor wakhala inyembezi wathi ngani siyayazi kanje from lapho uBhutbheka ngoba last month ngize ngafonela uBhutbheka uMaswiti umsakazi wezilomzansi nangu khona njengamanje ngathi mina nangu ngifonela uBhutbheka mina bengicheka umzuzu nesikhathi into athi ayithanda kumina wathi mfana wami noma ungawutholi uSfiso umsebenzi bengibiza ngomzali athi gazi lami noma ungawutholi umsebenzi mina ngimile la yebo ngawutholi umsebenzi kodwa umsebenzi ngiyawubona ubalekile ngiyawudinga kuyimpilo kodwa engakwenzela uBhutbheka wangikhipha emgqonyeni ngangisemgqonyeni ngikhona nje namhlanje ngoba wathi noma senginikeza iyalo ini ngathi mase ngimkhombisa sesiyiprinta zonke ifike akakholwanga wathi angingazi ukuthi uNkulunkulu ungilethele umuntu okanye ngino WhatsApp mina engangisendela uBhutbheka kule nyanga edlule isikhathi nesikhathi bengicheka abantu abesathi uzongihlanganisa nabo regarding umsebenzi unfortunately akasekho namhlanje abantu abesathi kodwa Sfiso umsebenzi ekugcineni uzowuthola kumanje ngimile la angawuthola umsebenzi kodwa ngihappy ngoba uNkulunkulu wangihlanganisa noBhutbheka. Abaningi bazokhumbula khona ivideo akade eyipostile ku TikTok wakhe uKhisimusi wathi into engizokwenzela yona Sfiso
ngizoposta le video le owawungibonga kuyona usho ukuthi uyabonga ngoba iyona present onayo ngathi mina iyona currently iyona present enginayo ngaleso sikhathi ngoba yayingekho ngangenayo imali ngangenakho ukuthi ngoba nganginesifiso sokuthi ngelinye ilanga noma ngasaphiselanga ku-BK but kube khona noma i-foundation noma yini whereby la ngizodonate khona kubonakala ukuthi nami I'm giving back to the community. So ngoba nami ngasizwa ngangifisa not per se ukuthi nginikeze ukubheka but ngangifisa ukuthi nami angibone ngisiza abanye abantu ukuze abone ukuthi imbewu ayitshala iyamila futhi iyagcwala emhlabeni. Ukubheka mina bangcwele ukuthi bengalindele ukuthi ngizokhuluma kodwa kube kuthiwa bengilindele kodwa ngoba into engadingeki rehearse wangisiza kakhulu bakwethu. Mina bafowethu obhuti nosisi bengihlala emgwaqweni. Mina ikaladi amaphara kade ngibingelela amanye after sishuthe ngefoni ngendlela mina bekunzima kodwa uNkulunkulu wangishiya ngoba ihunga ngizange ngibheme angizange ngibheme nezinye izinto angizange kodwa ngingasurvive angabasurvive ukuhlakanipha kwami nanokuthi ngikwazi ukuhlangana noBK nanokuthi ngithi sengiqedile ukuhlangana noBK ngihlangane noButvita kumaSweet ezweni lomzansi kwabe sikhona ukuhlakanipha kwami mina ngiqokile la akhongishiseke nginefoni akhongishiseke uma ungafisa uBK namhlanje akakutshela ukuthi wale foni yaqhamuka kanjani iqhamuke kanjani wale foni engiphathayo ukungibuza umzuzu nesikhathi ngaze ngatshela uButvita ngathi sengiyesaba ngoba khona ukulala ngibangibuze khona ukuthi uright yini sengiyesaba umuke wathi awukho right uzombona bese ngisendela something ngathi nasenginova ngoba isikhathi sefana ngabe umsebenzi sengutholile kodwa ngenxa ukuthi isikhathi ke kwenza ngendlela khona ukuthi umuntu akusize uzube nova ukuthi cha manje ke sengiyesaba and ukubheka mina umzuzu nesikhathi yakuthi mina angazi ukuthi uNkulunkulu wayenza kanjani lentayini kodwa ube ngifonela ngifonela uButvita even engasekho right sengiqala ukuzwa ukuthi akasekho right khona la angenzela khona ikhona sakhuluma ngisaqeda kodwa ucingo lathatha umuntu usisi noma ungamazange igama wangichazela isimo ukuthi kodwa ngizwe ukuthi lo muntu usangikhumbula and ngisekhona umemori uButvita mina akangikhohlwanga and ngiyacela ukuthi uNkulunkulu nalapha khona ahambe naye amthwale kuthi bonke labangatholanga ithuba lokukhuluma abasizo ukubheka uNkulunkulu asibophe ngabandeni sibe munye ngoba khona igama lisho kumina ukubheka wathi ayifana uNkulunkulu akamdenga phela umuntu ngase ngimnyama wangibona sengiqala ukugeza sengikwazi ukukhokhela share wathi uNkulunkulu akamdenga phela umuntu bangcwele lokho nje ngiyabonga kakhulu ngibonga nalethuba engiphiwe lona kube nje kuthiwa isikhathi sikhona kodwa sizohlangana nabafowethu ngoba nami ngiyafisa ukucontribute ngolwazi enginalo nenzeka mhlawumbe kuzophuma into eyincwadi maphuma into eyincwadi kanjalo I also want to contribute ngoba kungisize kakhulu ngingakubala kunalami ebenginteract naye personally ngize ngiyibuza ukuthi hayibo imini uSfiso uSfiso umthatha nabasakazi nangu kumaSweet ngeke ngimcinze ngithi hayibo kumaSweet mina nasenzele sihlangane nje somewhere kalula kanjalo kodwa kusuke emgwaqweni and ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu and ngithi ukubheka la khona uJehova hambe naye amthwale aso sonke isikhathi abheke emuva abheke nomndeni wakhe ukuthi nathi sonke sisiziwe sikwazi ukusiza abanye ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngokuthi wakusiza kanjani.